Ngibingelele nginamukele kwi-Reactive One Stories igama lami uNelo. Namhlanje ngihleli nosisi ozoshare isitori sakhe onocela usizo. Usi-emailile nawe ungakwenza lokho usi-emaile sikwazi ukuhlala nawe kanje sizame ukusolve inkinga yakho ngoba 99% of the time siyasolve inkinga zabantu uyedwa nje cha esingazi simsolve inkinga yakhe ngendlela ayi-expecte ngayo. So ngizodlala advert izibhethi joyinani bafethu nibe ne-account. Angithandi i-advert uyidlala abantu abangabayithandi but ngiyacela ncike ukudlala namhlanje. Ngikuphazamise nje kancane for 2 seconds. Le video le isponsorishwe abaka-EasyBet. Abaka-EasyBet inkampani ezokubheja. Ikhona kwi-app yakho ye-Android noma ungangena kwi-website yabo. Uma ufuna ucreate i-account yakho, i-link nje yokuqala kwi-description yale video le. Create i-account yakho usebenzise i-promo code LOVE50 ukuze usitholele u50 mahhala nje ngokuthi ucreate i-account wasebenzisa i-promo code uLOVE50. Uma ufaka i-deposit yokuqala uthola u150%. Isibonelo, uma ufaka u100 uzothola u150 for free plus nawo lo50 loya uthola mahhala. Uma ngabe ubhejile wadliwa uzobuyisela u-cashback ka15% wemali okade uyifakile. Bafethu ama-odds aka-EasyBet makhulu kakhulu, ahlula wonke ama-betting companies akhona eSouth Africa. U-EasyBet u-available eSouth Africa kuphela for now. Uzotholakala e-Africa nasemhlabeni wonke jikelele ekuhambeni kwesikhathi. So create i-account yakho namhlanje usebenzise i-promo code uLOVE50. LOVE50. Abaka-EasyBet bathi siyayithanda i-Reactive One Stories. Qhubeka unikeze abantu izitori, usilekelele abantu, ngakho la sikuxhasa ukuthi ukwazi ukwenza lokho. Siyabonga kakhulu aba-EasyBet ngokuxhasa le video le. Asiqhubeke sibuke ivideo. Siswami sikubingelele, sikwamukele ku-Reactive One Stories. Sicela ubingelele ababukeli, ungalisho igama lakho. Sanibonani babukeli. Usisi uyaphila? Ngiyaphila. Ngathi uthukile nje. Kakhulu. Akhuleka bakubona yabo. Istory kuphela bazosizwa unless khona okwazi ngempela uzoza ivoice yakho. Kodwa ke cha na uzo understand ukuthi uze la ngokuzosolve inkinga not ukuzokha inkinga. Mhlambe sisi asiqale nje ukukhulele endaweni enjani? Khulele lokishini, eKasi, emasabhabsini, emakhaya. Ngakhulele emakhaya. Kantothu nje impela. Kankominyu parish. Emakhaya. Mhlambe umuntu ongalasena kankominyu parish ngithi le ndawo la kusindwa khona. Kuyasindwa kukhiwa amanzi endaweni nje njalo. Okay. Unengane la unayo abanye abangayazi ukuthi khona mhlambe uba wengane yokuqala uhlangane kanjani naye? Ngahlangana nobaba wengane yami yokuqala ngisahlala emakhaya. Ngiyotheza. So wabeka amabili amathathu ubhuti kwasho ukuthi kuyahlangana. Sathandana ke saqhubha sathandana kwaze kwaba khona umntwana. Wase bakushiya futhi noma wamshiya wena? Hayi wangishiya, bashiyana, wangishiya. Abaroma lento yokushiya abantu besifazane angiyithandi machita please iyekeni lento le. Kodwa ngoba sengibacelile bayiyeke sebezoyiyeka. Ngifuna ke singene kulobhuti lo omtholile enisenithandana naye for 6 years. Nihlangana kephi naye, nihlangana kanjani? Naza nathanda isikhathi kangaka nje uthando lwenu luhamba kanjani? Ngasuka emakhaya ngiwumuntu ozozama impilo engcono for umntwana wami lo semakhaya. Ngeze eThekwini. Phakathi nokuzama umsebenzi for amathuba angcono ngahlangana nobhuti. Ubhuti lona abeka ayichaza ukuthi ufuna umuntu ozoqhubana naye impilo, umuntu azokwakha naye ikusasa nje. Ayibeke nje kusho ukuthi ke ngimthanda ubhuti. Igcina into yethu ihlangana nje sathandana nobhuti. Yonke into ihamba kahle. Sathandana ku right. Ubhuti njalo masiphumile nje njengabantu abathandanayo se out akhulume as umuntu ongathandi ukuthandana nomuntu onomntwana and akayazi indaba ukuthi nginomntwana
because asikaze sikhulume size sifike kuleyo conversation yabantwana kodwa nje mayikhuluma uyacosha la enkulumeni zakho ukuthi ubhuti kahlahle ufuna nje umuntu nje azoyiqalela yena ongenayo umntwana. So kube nzima ke for mina ukuthi ngimtshele ukuthi hayibo nami ngikulabantu ongabafuni ohlezi ukhuluma ngabo ukuthi awubathandi nami nginomntwana. So nje sathandana kwahamba wazovela ekhaya ngoba emisele ngokuthi sesakhi kusasa siyashada siyaqhubekela nje sizoguga ndawonye ngikwazi ukumzalela indlalifa mase sishadile. Uyilowo muntu okholelwa kuloko ukuthi kuzalwa after umshado. Okay, uma efika ekhaya eyishaya zonke bathini ke ekhaya bazi ukuthi unomntwana bayamtshela ngalesa sikhathi emalobolweni noma bathule mhlawumbe balenda endaweni uzomtshela. Mangicabanga kahle maye safika okokuqala ngicabanga ukuthi ekhaya baba nalokho nje ukuyitshela ukuthi ayi mase kuthandana kwaze kwafika kulesi stage sicabanga ukuthi kukhulunywe yonke into. So mase eqhubeka ke lokho ekhombisa ukuba serious lokho ezekhaya ezoqedela yonke into bese ngabatshela ukuthi hayibo umkhwenyana wenjalo akayazi indaba yomntwana and umuntu ongayifundi indaba yomuntu onomntwana so akayazi leyo ndaba. Angazi ukuthi into ekufanele ngimise kanjani leyo because akazi and angazi ukuthi kufanele ngimtshele kanjani ngimqale ngapi ngimtshela leyo nto njengoba sesibe ndawonye for isikhathi eside kangaka. Mhlawumbe ngelinye ilanga ke kufanele simthole la kule TV le umuntu osichazela ngamasiko indaba zokulobola ngoba if wayelwazi usiko wayezokuthola from the day one ezolobola ngoba kuneyinkomo obona ngazo ukuthi azikho uma ngabe umuntu enomntwana but abanye abantu bayevele bashaya ucut and paste ayishayize ngo11 angakunaka okuningi. Cha ukuthi akafunanga ukugxila kakhulu noma wayitshela ukuthi mhlambe kune discount somewhere kanti inkomo ziphulwe ngenxa yesimo ukuthi bas understand isimo ekhaya bayikafula ke inkomo. Okay, njengamanje ulobola uqedile senikwenze konke kulenele umshado ufuna ke lekhaya sikwenzeleni ke thina? Ngifuna ukuthi ngithola ithuba lokuthi ngikhuluma iqiniso nje kungaze ngoba manje sekusondele isikhathi siyashada next month manje ngiyabuka ukuthi yabona nje mangizongena nale ndaba nale mfihlo lena ngingene emshadweni kuze kube ukuthi ngiyangena emshadweni mhlambe ngisho after kuzoba nzima. Ngcono ngimtshele manje kube uyena oyidecide ukuthi uyangena noma uyaphuma ufuna into zakhe back noma kwenzakalani. Mhlawumbe umunye umuntu obukayo ekhaya ngathi cha lo sisi lo selfish waye ngamtshelanga before aloboleke at least. Hayi akubangalula. Akukho nje lula nhlobo. Mhlawumbe ngikuphazamise kanje wena ngasikhathi eyigxeka indaba engane wawungamtsheli ngoba umthando usafuna ukuqhubeka naye mhlawumbe uqanga ukuthi inene future ugcine eshitshile noma wawuthi ayi ngiyasaba ukumluza lo muntu okuthini kuwena? Kwakukumthanda nokusaba ukumluza nje ngisho njalo ukuthi kwakukumthanda nanokuthi sengiphile naye isikhathi eside uyabona nje sekufanele manje mangibhidliza le ndaba ngizosho isigaxa sendaba engaka mhlawumbe avesana decide ukungishiya shothi fanele manje ngiqale phansi ngifunde omunye umuntu emva kwesikhathi esingaka esengesimoshile kule relationship. Ingane miyamngaka manje? Ina 8 years. Nina nithandana for 6 years? For 6 years. Shothi ngesikhathi niqala ukuthandana ingane ena 2? Yayina 2. Ngayishiya nje emakhaya ina 2 years. Umuntu onjani? Umuntu wamasiko ngoba ngeke ngibona la inkundla zokuxhumana kunabantu abathi bona ngeke mina ingane ngishada umuntu onengane ngeke izikwazi ukuba inkosana indlalifa wara kuba kuningi nje. Umuntu ophuma emakhaya kahle so nje uyakholelwa kulokho ukuthi umuntu ufanele ingane yokuqala ayithole emshadweni fanele futhi wenze sure ukuthi lo muntu omtholile umuntu omsulo ongakaze abe nengane. Ngokumazi kwakho ulaka lwakhe ngendlela oyiphatha moqabanga ngase simtshela le ndaba le wesiphathi phambi kwamakhamera ubona uzoyamukela kanjani? Angeke ayithathe kahle. Angeke nje azayithathe kahle mhlambe beyochitheka bugayiyo angazi kuningi nje ongamoshakala. Mhlambe if umtshela wena nini nobabili bothi ngaba ngahluka phi?
Angeke ngisho ukuthi umuntu onodlame kodwa mangibuka ngiyithatha mina ngiyifaka einyaweni zakhe ngibuka lesi sikhathi sesispendile ndawonye ngibuka nama hints masikhuluma ukuthi ukayithi fohlo le ndaba hayi mhlambe nesidumbu singaphuma ya mhlambe sesizovala ngoba ngawuthi amaphuzu abalekile ukuze siye ku part 2 sesinawo sikwazi ukumthola naye ngicabanga ukuthi susitshele konke but ngiyafisa ukwazi ukuthi if engathi ke sisi ngiyakuzwa and ungiphula inhliziyo angisafuna ukuqhubeka nawe ungazizwa kanjani wena angeke ngiphatheke kahle neze ngoba bese ngiyitshelile nje ukuthi uyiphakade lami sengiyogugela ndawonye angeke ngiphatheke kahle ifuna right now ungathola ukuthi naye unengane angakutshelanga wena lo success nithandana ungaphatheka kanjani ngingaphatheka kabi kodwa bese ngiyabuka ukuthi umuntu wesilisa abantu besilisa vele kukancane ukuthi umthole engenayo umntwana so nje ngingaphatheka kabi akutshelanga ngiyakubona ukuthi angabe nawo kuyenzeka abe nawo azi kodwa loswana uzobe ngakutshelile uma kuukuthi asikaze sikhulume size sifike lapho ngingaphatheka kabi kodwa ngokuhamba kwesikhathi ngiyazi ukuthi ngizoxola ngoba ngiyazi ukuthi vele asikaze sifike kuleyo conversation indaba yabantwana nantontoni so uma ezongitshela manje kungaba buhlungu kodwa futhi ngikudlulise ngoba sengicabangela indaba yesikhathi ukuthi sesiside lesi sikhathi sendawonye ingane ayizuqhamuka isishintsha indlela engizizwa ngayo awukusho lokho ngoba nawe naye usuzama ukuthi at least ke sibe equal nyana noma nje cha uqinisile inkulumo impendulo yakho nalokho sengenzeka cha yabona ukuthi inkulumo nako uyidefender cha sosami siyabonga ngesikhathi sakho sikuzwile sizo arrange ke vele usinika ama numbers akhe simthole hey asithembe ngayo nidlamlilo uyoshaya ukuphula amakhamera uyabo but ecela usuku umuntu oneqiniso njengaye mina ngiyazi ukuthi yese ngadinwa kodwa umuntu after all ulenzile iqiniso kubazalini bakho akathanga mekuthola waba umfana waseThekwini ongayi emakhaya oyikhipha inkomo ukuhloniphile nabazali bakho so namanje ngicabanga ukuthi ukuthanda kweqiniso umfana oyekhaya ekhaya for nothing nami nginethemba lokuthi uyohlala eqinisweni lothando lwethu ukuthi uthando lethu ujule kangakanani malijulile ngaleyo ndlela le ngicanga ukuthi ijule ngayo uyodina ukudina kodwa abuya acanga ukuthi umntwana ngamshiya ena 2 years ekhaya akaze ezwe ngilutho ngaye akaze suspect ngisho suspect ukuthi ukhona vele futhi it's not like ngiplan ukuthatha umntwana ngiye naye emshadeni ukumazisa nje ukuthi ukhona yena isigaxa ngiyafisa ukwazi ku comment section ukuthi if ungathola umuntu after 6 years akutshela ukuthi unengane na 80 ungafila kanjani wena umuntu wesilisa and wesifazane wena oyifihlile ingane uwenza kanjani ngoba mhlobo baningi abayifihlile ingane wena ungakaze ube nengane ungayifihla nengane if umuntu othandana naye ekutshela ukuthi ayithanda umuntu onengane ungamtshela ngalelo langa ungangamtshela ngiyafisa comment section uzwe uvulo lweni ngiluzwe kodwa ke lekhasi judge umuntu asahluleli umuntu ngiyabonga kakhulu ekukhasela ngithi nje till next time stay blessed